Hello. Lalela la webhuti isicefe. Phelile uJuly. Durban July iphelile manje, sengikutholile bengikufuna kuwena. Ngicela uye kulokhu ufonelana nami ungibangela isidina ngokubona next year. Wena ucabanga ukuthi bengingajola nawe nje, bengijola nemali yakho, nami ngifuna ukuyoba i-VIP kwiJuly. Oyithatha leyo mali yakho uthenge isibuko, uyibuka ukuthi unjani, bese uyayibuka ukuthi khona yini umuntu ongajola nawe ngoba ekuthanda. Mina bengiyifunela imali yakho. Ungibheke kahle, mina nginama standards. Hayibo. Ungazongibhedela mina, wena ungathi uqala nje ukuyibona intombazane usuyithengela amathikithi o-8000. Njengoba ugqoke namasokisana embobo nje, uhlule ukuyinaka wena, unakana namantombazane ongawazi. Ungazongibangela isicefe nje mina-ke. Hayibo, uzothi emaphoyiseni uyothi ngadla imali yakho, uzothi kuba igama lami, uyalazi lona igama lami ngoba ngakutshela igama eli-wrong nje. Hey, ungaphinde nje futhi ungifonele. Wangifonela nje ngizokuyisela mina-ke kuqala emaphoyiseni, ngiyosho ukuthi uyangiharasa. Bye bye nje wena, khohlwa indaba yentombi, sebenza manje wenza imali, intombi uyophinde uyithole next year ngoJuly. Bye bye.